Yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. If you have someone that you are dating and you feel like umjolo wenu ngathi unteke, feel free, call your boy King Ginger. Usho nje ukuthi kuseme mfethu, nginenkinga, ngithi ngihlungana nomuntu wami, ngizokusiza mina. I don't take sides. If kuza wena kuwo lahla umuntu wakho, noma ngabe wrong noma ngabe right, siyamlahla leyo muntu. Uyangazi ke mase ngikhulumile ngihlehlele emuva uKing Tara Cream lona ukandaganda wasemakhaya odabulisoyi baba wami odabulisoyi. It's a baby king. Don't forget to subscribe. Take me to kwabahlukanayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. That's manje umabuyo bambolungu class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey, what made you go to Why the people? Why the We are back at it, Mzansi, kushubile egoli, kabanza, kuyaqhaqhazeleka, abantu bafuna ukulahlana because abantu I think bafuna isizwe lelisha. Babona ukuthi hayi lewo kudala engathi wow. Bathi hayi ngathi kubunganyana. Ngiphethe my sister yangikhalela uthi unenkinga ne-out yakhe so usacela ukuthi ngimsize. So ngifuna ukuzwa ukuthi sithini story and why efuna ukulahla indoda yakhe. Ngizobiza my sister uzointroduce kube uyo sithathayo sibeke ukuthi kwentakalani. Sisi ngicela usondele. Njani? Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama? Igama uKhensani. Khensani. Yebo. Khensani uhlala kuphi? Ngihlala eMidlands Soweto. eMidlands. Yeah. Khensani umjolo ukwenzani? Hayi ubhuti lona nangu ungilile. Hayi ungilile. Ubhuti siyathandana sina 2 years sithandana kusho ukuthi asihlali sonke. So umuntu esivakashelanayo. Mangiya kumjita kusho ukuthi ngiyafika kuba right kuba mnandi. Masihleli lapha umjita uyaphuma eshop yothenga ikholi. Hawu nakho ngiguduza vele masingamantombazana sinama insecurities. Yimi lo yangivula idrawer mangithi idrawer iphenti angilazi iphenti ukuthi iphenti likabani. And uGuy uphumile ngizibuza ukuthi hayi man iphenti likabani lana endlini. Yeah. Okay umjita kusho ukuthi ngibamba ifone uma ngibamba ifone ngithola ithombe hayi kuvele kube clear ukuthini kusho ukuthi uyangijolela ya unokuza kusho ukuthi mina mangisekhaya ulethe omunye. So hayi angisamfuni. So athele kabale ipheni lele belinesihama. Mangimbuza ubamba la uyeka la ubamba la uyeka la akasazi istory sakhe asimanga endaweni eyi1. Manje wayekujwayela kabe ezokubambisa amaphentane ehlama la. Hayi uyangijwayela umjita shema uyangijwayela ukuthi nami sengiright. Hayi sengiright. Wena sister njengoba usuthi usuright ngayi ngoba mhlawumbe usuyitholile enye indoda. Angiyitholanga enye indoda kodwa lamanyala ngibonisa wona mina ngithi mangisendlini ngihleli ngiba loyal kuyena yena uyenza lamasimba wayenzayo. Hayi cha ngiyabonga nami sengiright. Mawukhuluma naye yena uthini? Umjita akasazi istory sakhe kusho ukuthi vele iqiniso lento engiyitholile ngoba ubamba la yeke la ubamba la yeke la akakhuluma into ehlanganayo uyabamba uyayeka. And the final wena uthi awusashaya. Hayi mina ngisashaya sengigrand hayi. So uma yeza lana njoba somehlise base ufuna ukuthini kuyena? Hayi mina ngizomtshela ukuthi hayi sengiright. Ne? Hayi mina hayi sengigrand ngayo. Welcome awuzongizwisa la. Uma isithi uthi uyavula lapha ku chest drawer. Uhlangana nephenti eligcwele isihama lapha akalazi likabani and uma ibuza letsotsi yabamba iyayeka and uwabona umunye ubreach lapha efonini yakhe into esoyithini so uthi akasamfuni
Mama mina ngiyamtshela my sister ubhuti welcome sesizwile isitori sakho and uyazwelana nawe. Uthi yena into angayenza ukuthi makwehla indoda yakho lapha mawuqeda ukuyitshela ukuthi awusayifuni yena uzoyinika u50 ukuthi igibele itaxi iye Bree from eBree buyele Meadowlands or wena ubuyele nayo ngebhasi lesinilethe ngani. Hayi cha ngiyabonga. Ne? Hayi ngiright. Athathe 50. Akathathe 50 agibele itaxi. Awudilize lo ebhasini la koNgwenya. Umtimande. Silikweleta ngaphela leli bhasi. Uzule bekumnandi kanjani ngemoto esinilande ngayo? Hayi beku comfortable. Kulona iquantum le. Kulona nje. So necessary. Ukhona mhlawumbe umunye umuntu obonayo ukuthi njengoba usihlukane nalo mhlawumbe ozokwazi ukuncina. Hayi mina ngizohlala. Mina ngibe loyal kuye ngingayenzi next. Baningi abafana ngiyintombazana. Mawucherry baningi abafana abak approachayo. So yena udecide ukungenzela lento ayenzile so sayi. Lo mtsala. Hamba kanjani mfethu? Kanjani? Shap ubani kama? Mthemba. Mtsimbani. Ngihleli nemama lakho la. Lesichazela the way umphethe kahle ngakhona, na the way nithanda namnyanda yakhona. Wena wathini oncancwayo? Ya mfethu yabona umama ungumuntu ogrand mfethu ahlonipha uqala. Sure. Because nabasedladleni mabefikile akabavaleli phansi. Sure. Nayi. Yeah, uba busy umuntu active nasendlini uyaclean. Ya mfethu yabo yonke into ayishaya khona yabo. Yeah. Moja. So wena makungaclean yena uba nomunye ubuye clean. Ya nokumncedisa phana ngekho busy. But akekho omunye umuntu ochero obuya clean. Ngaphandle kwathathu kangabe wafika. Nokunento afuna ukutshela yona my sister angayi-understand ne? Moja. Sure. Sister khuluma. Themba uyakhumbula Friday mangize ku njengoba bawuphumile uyothenga cold drink khona iphenti engilitholile lapha. Ngathi mangikubuza nangeyithombe lezi engizithole efonini yakho waphika ngithi kusho ukuthi ukhona umuntu ozwana naye. Yeah. So mina ngisakufuna. Yebo. No, phela mangiqale ngicacise. Phenti. Lele belinesikhama. Mangiqale ngicacise yabo. Ezibengishilo eqaleni bawudadewethu udla ngokufika endlini yabo azokunceda. Maybe izinto ezishiwe nguye. Kanjani ngashiya iphenti lakhe endlini yakho? Lo ngazalo nginosisi. Nqwaba abakazi. Angithi manje ngizobe ngingekho sometimes yabo. Ngishiya endlini ngivaye mhlomnye indawo So sometimes avela shiya iphenti lakhe khona. Ithini leyo nto? Ithini mawukuthi umzala wakho ukwazi ukuzoclean iroom yakhe azakushiyele nephenti. Ithini nje ekhaya? Yabona ukuthi uqamba mangento wrong. Maru ukujola phela ngijula. Pho if umuntu lo othola le fonini khuluma yikho. Wenza kanje ile the very same thing engambuza. Wayiphika kanje wakhuluma into engazwakali. So Themba mina ngisakufuni. Angisakufuni mina Themba. No Themba angisakufuni because lento oyikhulumayo manje ayenzi sense. Ayenzi sense. It can't be ukuthi usisi wakho ageze ashiya iphenti. Mara bombonile. Ayikho lento oyikhulumayo Themba. Ithombe lezi esefonini uthini ngazo? I know impintshi yami impintshi yakho uyamuzwa? Ngiyamuzwa. Okay angisamfuni mina uThemba ngiright. Themba nawe uyazizwa? Angisamfuni mina uThemba ngiright ngoThemba. But uyazizwa ngithi nawe? Ya mfethu ngiyazizwa khona. Sonke lesikhathi ngihleli nawe. Baningi abafana bangishelayo ngaphandle. Mara mina ngidecide ukuthi ngibe loyal kuwe. Bese wena ungenzela lamasimbo oyenzayo. Yeah. Bengacabanga ukuthi uzofika okanye bongacabanga ukuthi izofika la. Okanye mangiringa impintshi yami ingaphindi isebenzise ifoni. Hayi akunampintshi yakho Themba. Obvious mani ngabajita nizodlalelana u5. Akunampintshi yakho Themba mina ngisakufuna. Baby ngiyacela. Angisakufuni Themba. Waqhubeka nalengane yephenti. Lo muntu angijoli naye. Nenzani bekuzwisa? At least benisebenzisa icondom maniyenza lento. No bro, njengoba bengichilo ngithi sister lami belifile edladleni. Yeka ukuqamba manje ngosisi wakho. Mara serious bro. No, you are lying. Okay, usisi wakho angeke azogezela ekamareni lakhe ashiya ikamara likama. Ayikho leyo nto leyo. Manje bengiblomela amajita. Ayikho leyo nto leyo. Blomela ikamara lasisi wakho namajita. Ya ngithi manje uyabona ukuthi indaba yakhe ayiphatheki. Uyabona ukuthi indaba yakhe ayiphatheki. Asiyeke Themba angisakufuni. Angisakufuni Themba asiyeke. Hayi Themba asiyeke. Qhubeka naye. The way niqale ngakhona vela niqhubeka uzovela umazise. Nawo umuntu. Angisafuni Themba seku right. And Themba ke unfortunately mfethu njengoba ulana my sister sakubuyiseli naye ngemuva ngebhasi. Mara sizoyithuma. Ya nisenoyithuma mara wena sokunika i50 uzogibela ama taxi lapha entabeni uye Bree from eBree. Mfethu yazi uyela ntokweni ekhasi bangalini. Yeah, nayi 50. Mfethu awunongayi 50. Hayi uyona uzoyithola.
Hayi ufuna yini? Ufuna yini? No Themba, angisakufuni Themba. Angisakufuni Themba, it's okay. Angisakufuni Themba. No, angisamfuni Themba mina. No Themba, it's okay. Angisakufuni. Mlande loya owephenti Themba uqhubeke naye. No Themba, angisakufuni. No Themba, it's okay. Ngithile wemfethu. Eyokugibela. Angifunde nyo. Okay, uzohamba ngani? Uzohamba ngani? Uzowalk. Uyayibona imali yami? Uyayibona? No Themba, no Themba. No. Uyayibona? Uyabona lathi 50 rand wami. Angeke Themba, no Themba, angisakufuni ku right. Themba angifuni ukukhuluma nawe. Angifuni ukukhuluma nawe Themba ku right. Angisakufuni Themba, Themba angisakufuni. Angisakufuni Themba, no, angisakufuni Themba. Hlukana nami. Yebo baba uthini? Uthini? Mina. Ngizama ukukusiza la. Ngicela mfethu. Ngakubambe kasi lami. Nini? Angizi. Uzosindela le qhaza la ngaba ngekho. Hamba Themba. Nama taxi plan tabeni. Hamba Themba. Themba angisakufuni. Angisakufuni Themba, angisakufuni. Themba yikukulo man. Themba, Themba. Hayibo. Wathemba wena. Bamba nomfethu. Uthemba lo. Bamba nomfethu. Uthemba lo. No Themba. Angisafuni. Ucelani? Angangipinde. Maqala ukuthi ubuyidla lengane. Angishaya nje i-round eliyi-1. Khanuvuma manje. Kuso sonke lesikhathi ungenza isilima sakho lokuthi ngiyacela babe ngiyacela. Khanuvuma manje. Sonke lesikhathi sisendlini wayibo ngavumi kuze ngize kujinja wayibo ngavumi. Wayibo ngavumi ngakubuza kahle. Ngoba angisakufuni. Kanjani? Uthemba lo. Wani mfethu wenza so? Wathemba. Uwe lo. Ya yimi vele ufuna ukuthini mfethu? Ngicela sihambe sana. Uwe lo wenza nje. Ngiyacela. No Themba, no. Ayikho into eza relax. Themba mokugibela itaxi. Thatha imali uyogibela itaxi Themba. Angifuni Themba. Angisafuni Themba. Ya Themba, uyisusile ke mfana. Uyisusile. Hayi ngeke. Njoba ngigabashiya ngathi ihash. Hamba Themba, hamba naye welcome something. Yeah, umgoqoze futhi. Sam, hlala phansi sister. How? Sister le jacket ka Themba usuyodila ngayo. Hayi sizoyilahla ijacket. Angisamfuni uThemba. Angisamfuni uThemba. Ngiright ngoThemba. Yeah. Hayi khule kuma sister ithatha le jacket. Yeah, ngimbathise. Angithatha ijacket. No, angifuni next engihlanganisa noThemba. Angifuni next. Ungayithatha na uyoyiflasha le. Angifuni next engihlanganisa noThemba. No. Angifuni next engihlanganisa noThemba. Usu right ngoThemba. Hayi sengiright. Mbathise mfethu. No, ungangibathisi no. It's okay. Mina ilahlwe uwe sister. Awukhodoli. Okay, welcome zokufaka ebhasini sokubikisela eMidlands. Okay. Yeah, uzoyithola indoda entsha yezo. No problem. Ngizomthola futhi omusha hayi uThemba. Hayi uThemba. I'm okay ngoThemba. Welcome thatha my system 5% mfethu right ngoThemba. Uthemba lo. Uthemba lo. I take me home, gang. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu class. Welcome to Angisako Funi. On this show is where I give people a platform to break up. No way, bring it up now. I'm going to do my sister, my hey! What made you go to Why the inkinga usekhathele yesena